Molweni ake nginibingelele kuphi nakuphi la okufinyelela khona le channel. Igama lami nguVusi. Bafowethu namhlanje ke ngicabanga ukuthi wonke umuntu ujabula ukubona le nsizwe phambi kwethu. Angazi noma nisakhona yini ukuyibona kodwa ke mina ngiyayibona. Mfowethu ngubingelele khamba kanjani mfowethu? Hayi. Bavusana wesibafo ngigrand ngiright ngimuhle ngiright empilweni. Yeah mfowethu awuyichaze mfowethu ukuthi ubani mina ngiyaqala ukubona ngikwazi. Awakhumbuza abantu abakubona mfowethu. Hayi hlase abantu bazongikhumbula futhi Vusi uTuthuko wakazungu. Yeah mfowethu. Everelemu yabo abanye abaningi bangaze paki yabo kodwa ke nje most yabantu nje bangazele kakhulu everelemu kodwa ke mina phela ngwaseginga indlovu kahle kahle njengoba ngangeke ngisho nakhona sivele ngale akusikho ekhaya ukuthi phela umuntu wayikhishwe inkinga zezidakamizwa nani laze ngihlalise emgwaqeni but ke yeah nje yimlo yabo abantu bengadidise cha kusayimini yabo batshela ukuthi uTuthuko wani phela bakukhumbula ngale yalokho zawothula yabantu athi bakhumbuze ngaphela ngoba bazoze beze belahlekelwe ukuthi konje kwakubani la loTuthuko angithi phela sasike siqala lento le sika sikhuluma ngenda zasemgwaqeni amandenga angihlala nawo o200 offer ukunikeza umuntu o200 rand ukuze umuntu aphenduke intombi yabo hayi India lika 2 rand no 200 bazongikhumbula nje abantu kodwa ke abaningi bakhona nje bangazi nje ePaki eVeredemu nje kusabheda ke kodwa manje kodwa ngisekhaya kumala impilo ongakhona vele impilo kuhamba kanjani mfethu impilo? Hayi mfethu hayi noma khona ngabikho nje okukhulu okwenzakala kodwa ke nje ngiright stress asekho manje ngisekhaya njengoba ngisho nje ukuthi ngingimanje manje ungiphathise okwengane yakhe nje futhi sengibuyele sanje somzali into bengasayitshela ukuthi isazophinde yenzeke lonto le ngoba phela kuningi esidlule kakhulu na lento wazengizalayo manje wabuya nginikeza ke ichance ukuthi ngiphinde ngibe umuntu ngoba nani niyabona nje lapho nje la kufinyelela khona na i-channel yethu ngalani niyambona nje umuntu osewumuntu yabo eqaleni nayibe ade kubheda sekungana nomkhaba yazi bafuthu yabo mfethu manje yabona nje uma wonke loyo mfethu ukuthi ugeze nje indlela ukudla ibukela iTV kwenziwa egcekeni mfethu yabo ube umuntu nje ukulale nasembedeni phela emgwaqeni ngingathatha isikhathi esika 3 years okay ngilale bakhalbhothini lapho ngibatha ama black bean awufisi ukubuyela lapho ngeke nje futhi ngize ngikwazi ukubuyela kuleyo mpilo le vele definitely sure vele mangabuyela kuyona toqala vele le nto le ayifihleki ushef ngalonto nje usathane nje futhi number 2 lalahleka nekhaya yabo ngoba phela uma ngaza ayitolerate le nto le ukuthi umuntu ubheme uhlala naye la egcekeni ngoba uyawazi wonke ama side effects umuntu omthetho kuma yabo manje kuningi kakhulu ongase ngikuluze empilweni okunokuzogaina yabo manje nani ke futhi le mpilo leyana kahle kahle isihogo ungagxili kuyona empilweni asingagxili ke empilweni mfethu ngifuna ukuthi size la ntuthuko ekuthenini ke mhlambe njengamanje ngoba yini mhlambe abantu osubaphathele yona ocabanga ukuthi uzoyenza yabo nje ukuqala nje futhi Vusi ngizoqala nje ngixolise nje ukuthi sithatha isikhathi esingaka ukuthi sikeke bephinde bebone futhi abantu ukuthi umuntu usephila ngayiphi indlela manje yabo abantu bazokhumbula kahle sihambe iprocess ye-ID temporary ID saphinda futhi sahamba siyongena e-rehab lana ke rehab engaya kuyona ikwasiza abantu emishini yabo Transcorp noma singathi kamaphumulo nokuyilapho umuntu afika lulama khona ke wakwathi abe right khona angeke ngiqamba manga abo usuku lokuqala lesibili lesithathu lo lathi kungichallenge yabonga ngaba nje nenkinga nje kodwa ke phela umuntu uzathi ufunani kahle kahle uyabekezela akukho la kulula khona so kwagcina kwalulameka unfortunately ngaphuma ke isikhathi singakafiki ngizothi nje ibhadi le ngoba nala ekhaya uma wafu wathetha ukuthi ngiphumeleni isikhathi singakafiki singakashaya wawuzozizwa usu right ngase ngizizwe sengiluleme mina sengi right ngoba nawe nje futhi njengoba ngithathilwa ngisakhona kwakuwumthetho lokuthi cha uzongithatha uzongiletha la ekhaya yabo into esasibele sihlelile leyo kodwa ke akwenzekanga yabo akwenzakalanga kodwa engakuthanda ke
ukuthi vele ngathi mengiphuma ngaphakathi ngiphuma nginayo vele lenhloso ukuthi hayi ngifuna ukuya ekhaya ngifuna futhi ngikhohlwa nje yabo angiphumanga ngaqala phansi futhi ngiyobhema ngohlala phansi phansi over bridge hawu ngathi mengifika ke Stenga ke no taxi driver bebengazi overelem ngoba benginalo inhlanhla yokuba nogazi kubantu yabo so wafika wathi hayi ubona ushintsho olukhulu kabi yimi esahambe sekhaya kubo wafika ngishayela ibrayi endwedwa ngaspenda nje iweekend yonke khona ngoba la ekhaya ngazabuya umsombuluko yabo wangishayela ibrayi kubo wangintroduce kubantu bakubo yazi nje ngaze ngayibuza nje ukuthi hawo kanti yini lengake special ngontuthuka kaZungu kahle kahle kodwa ke ngiyakubonga konke ke nesupport engiyitholile nje kubabukeli bomkhanya kude phinde ngibonge naye futhi uBudvusi ngoba phela naye energy yakhe nesikhathi sakhe lesi yabona nje efika nje koverele mthutha ade sebenza kodwa futhi yafika futhi sezona kuzobheka nami impilo ke yaphinda aqala phansi futhi ngoba kahle kahle ukuba akaze ufike nanawe but vele kahle kahle ngabe namandla nje umuntu vele nje uzalahlekelwe idirection nje yabo so ukufika wakho kwangimotivate ukuthi ngase ngaphinde ngwathi yibe umuntu delokhu ngigqugquze ukuthi ayifanele ube right phela nawe ndoda ngabuyela kuma sense zami ngabuyela esandleni somzali ngalokho nje kini nonke guys enisupportile neningisupportile nje kakhulukazi mina nje yabo ngiyacela guys okunye futhi engizothanda ukuthi ngikusho ke guys sisazoba nje nawo ama episode ngothanda phela nani ukuthi kusula nje Monday kuya Friday nje ningene phela ningibuke ngiluleka njengomfana wesizwe ngoba phela usufana nomfana wesizwe ngiyafana nje nomuntu wesizwe njengamanje nibukele ngiyala noma ngiadvisor ngendaba yazi idakamizwa lezi idakamizwa wafethu ayilungile ngoba ngisho ukuthi uyasebenza uyaafforda lelo drug lelo kodwa usukuphilela lona ayikho into esile nje oyenzayo ngaphandle nje ukuthi uphilela wona futhi ke usukuphila abnormal life ngisazomchazela ngendlaleleke ukuthi kahle kahle ubungozi bani ububi bayo buningi kangakanani noma kuyiaffect kangakanani impilo yakho yabo so manje izogxila kuphi lokho zani izogxila ku einganeni ezincane sakhula izogxila kuphi ngifuna ukuthi abantu babeke esithombeni yabona nje kufanele vele siqale kuzona izingane ezincane yabo nje age 12 kuze kuya kumuntu ona 20 21 umuntu ona 21 mina ngithatha ukuthi umuntu osemdala oseyithathela inqumo kodwa umuntu ona 12 kuya ku 21 umuntu loyo osadinga ukumonitor kahle kahle alulekwe futhi yabo so manje ngoba vele izwe salibona silonakele vele ngesikhulume ukuthi obani abadayisayo nabo they are running a business abalandeli umuntu ukuthi yena ezothenga ngenkani kubona kodwa ke umuntu uyiyela yena kodwa nje indaba nje kuyofanele igxile nje kule gang encane kuya ku 20 years 12 to 20 years from a primary ngizofisa nje ukuthi mengizothola nje mhlambe noma izikole nje kanje ngathi ngithatha nje grade 5 grade 6 grade 7 ngiadvise bona ngazi idakamizwa lezo ngoba iqala esikoleni vele lento le mina nje sasike sibange sibe nombango omkhulu kabi noma uma vele washishwa wangibona nje hayi sengibhema insanga yabo akekho kumzali odidwa ingane yakhe yabo into yokuqala nje sasixabanela kakhulu indaba yensanga yabo so manje insango ke iyi-bridge noma i-stepping sokuthi uwelele kwezinye idakamizwa futhi ngoba phela uhamba experience nje angithi hamba test nje yabo uzugcina uyithola ususogigeni olubi kabi kabi isidakamizwa manje njengamanje nje okay ngiyaxolisa ukukuphulula kodwa ngifuna ukuthi ke njengamanje alikho i-drugs oyithathayo ubhema insanga ubhema lokho hayi clean nje kube isikhathi esingakanani nje ungaveni athi ngibuke ngoba phela mina ngene ngoMay e-rehab yazi akuphelanga ngisho 15 days ngikhona e-rehab yabo kodwa kwase kusambulukile ngisho ukuthi angeke ngithathe ngokuthi nje uMay kuphakathi nawo konje sangene nge-20 bani 23 angene nge-23 kaMay elokhuzane ngisho ukuthi kuswela nge-23 kuze kuzofika 5 July nje bakumanje yabo awukwazi uthathe drugs awuthathe lutho angibhemi luzi angibhemi gwayi angiphuzi tshwala yabo kuke kwaba nomcimbi ke ekhaya elikhulu ngale enzansi abantu bebenzenza nje izinto nje ngiyibukela nje ngisana lenkolelo ukuthi ayi yabo safanele umuntu akahlale nje esoba nje akabone kahle impilo yini ngizofaphi ngizolimalaphi nje mekuthiwa nje angikho soba yabo manje ngingasho ngithene ngiyakujabulela lokho ngoba manje
ngathi bengasakwazi ukuhlala ngaphandle kwazo lezi zinto eyishunqa especially izidakamizwa wakhe manje mengenza ngalendlela le ngiyibona futhi nje yabo nomanje futhi naye amjabulisa ukuthi bana naye usanakho lokho ngoba kuse eli kahle kahle kuse eli asanakho ukusakwaza kodwa impilo injani ke mfowethu nezingane abafowenu hayi nayi ekhaya ngithola yonke support engase ngiyithola kuma bafowethu ngoba nje kade ngikhombisa usisi wami ukugcina nje yabo usisi wami ukugcina ke kweno supportive ngalendlela le ukuthi naye nje unalento kama uthi yabo phela into engasile ngaza yani komalume futhi nakhona same thing applies nje ngivulelwa izandla bonke labo bantu labo bengasayingeni nje indaba ukuthi usikhotheni nje bese beyibukela nje nabo ukuthi phela kubhlungu ngaphansi kubona ukuthi yazi omunye wethambo lethu noma omunye igazi kuthini lokho ephila lempilo sikhona kodwa yabo mina kodwa bengakuboni lokho bese ngitshela ukuthi abangifuni yabo kanti hayi kodwa uyabona ukuthi umuntu onephutha lapho wena hayi mina vele akekho phela umuntu wasekhaya ongifundisa idamizo plus futhi bekuyimi ngede bengiphila lempilo la ekhaya akekho omunye umuntu oyiphilayo bangayiphuzela abanye kodwa nje ukuphuza kunankinga uyabo manje into eyinkinga ke la yabo njengoba ngize ngisho nje uthona futhi njengoba nje impilo ngiqala ngiphila nje kanje ngithi mengithi mhlawumbe ngiyikhaya elikhulu ngoba phela la nje basilana nje umuzi kaMalo awakhele thina vele ingane zakhe kodwa ke nginokuthi ngihambe mengiyikhaya elikhulu kufanele futhi lento bayazi yabo umuntu nomuntu uzongikhumbuza nje ilokhuzana nje manje indaba ye-background yami manje ukuthi yazi phela manje ungabusabuyela kule mpilo okay fine uqinisile yena kodwa ngisho nabantu nje obona kahle ukuthi nje cha hayi abasondeleke kimi ngaleyo ndlela le yabo kodwa nje umuntu kancane nje uzokukhumbuza ngale mpilo leyana lesenethi ngicela nje mina sivule ipage elisha wele phambili ngokuphila okay into ongayifuni le ukuthi bakukhumbuze ukuthi intuthuko kade iphara kanjani this is a brand new ntuthuko yabo umusha lo ntuthuko phambili yeah it's a brand new kind of me yabo manje yabona nje yonke into nje esemumva nje hayi ngidingi la eduze kwami kodwa ngiyayithanda lapho so okay ntuthuko okay so sure mina angifuni ukuvimba kakhulu awuqhubeke ngathi khona kunye oza nakho hayi nayi no bengithi ngizazi safuna ukugcizelela phela ukuthi cha phela khona ke egcineni angeke ngize ngithi futhi abantu abanalo ilungelo lokuthi bengitshela ukuthi ungabusabuyela nani waphela kuvele kahle konke eqale ukubheda phambi kwabo yabo bazi ukuthi umuntu oqondile uhloniphekile futhi nomsebenzi awenzayo nje futhi manje fanele ke vele yabo bebe nakho lokho futhi bengi-advise kodwa phela hayi kakhulu yabo bebuye bengifane ne-encouragement bengi-encourage ufuna ukuthi bekugqugquzele wena bengi-discourage this and that hayi wena kodwa ngiwethemba usazobuyela yini ukhuluma ukuthinta kusho ukuthi angifisela phela ukuthi ubuyele ukuthi ngibuyele kodwa okuyinto engeke iziyenzeke leyo egcineni impilo ingeyami mina ngokaJehova nguwe womuntu yabo ngenhlanhla njalo sifundiswe nanokusonta ke lapha yabona kule ndawo ekade ngikuyona ke lapha irehab usathana uphuma baleke ke lapha futhi yabo kudliwa nje iBhayibheli kudliwa ukudla ufuqwe ngokudla phuzisa igreen tea lapha uphuma usharp uma kuya ngokuthi uyimisela kodwa ukuthi ube sharp ungalingisa abanye ngoba phela besibabona nabanye befike ngakusasa sohambile ngakusasa sehambile umuntu ayeke mina ngimele indaba yalana comment adona kho washani kodwa manje thothi ubeze ithola yonke treatment yabo angeke ngithi nje ukutreatwa nje phathwa nje ngoba phela uzophethwe njengesiguli lapha yabo bezolashwa abe right kodwa ke egcineni ke njengoba ngisho ukuthi yonke into kumuntu yabo so nje ngicanga ukuthi ngiready ukuthi ngiwuface nomhlaba kodwa kusana lawo ma challenges lawo nje ukuthi abantu bangakuthembi fanele phela fanele kuningi kakhulu kwenzakalile bebekubuka ngicela nje yabona nje kodwa ke singabuye nje yabona nje sekuyi-nightmare nje kahle nje lonto le nje sikafana nephupho elibi yabo ukuthi umuntu usewaphila lempilo le sukufana phela nezombi kahle lapha futhi yabo ngikuzwa kahle Ntuthuko okay uthini ke kubantu yini oqhubeka nawo njengamanje ezoqhubeka ke manje for kuma episode akho uthi uzodila nani kuma episode lawa landelayo engicathi nje soqala ngakho nje kodwa ke vele ke nje hayi uthi soqala ngakho vele nje sesikhona vele yikho ukuhamba motivator
ey'koleni kodwa-ke yonke into iqala la vele izoqala lana usahleli phansi usahleli phansi ngibatshela ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthanda impilo yakho into yokuqala nokuyiphatha nokungangeni edakamizweni yabo sibayeke nje laba vela sebegaxele basazophinda behambe belithola usizo belifuna kodwa kuwena ongakayiqali ke leyo mpilo leyo kubhema edakamizwa nani ngithi mina kubalekile ukuthi ngikubonise wena ngoba mina sengiphuma khona lapha sengiyazi ukuthi kahle alukho libuyayo lapha musu kuphila le mpilo nje usuke nje usengozini ngami nje futhi so nje into engizoyenza yikho nje ukuthi ngidenge lokho ba advisor njalo ngo6 ekseni nje ngiyafika mina ngiyakutshela mina ngithi kubalekile ukuthi uyiphathe kahle yabo ungabhemi uzubheme ngisha ama drugs yabo ungakwenza ukwenza kodwa nje angikugqugquzeli kwayikhona nje ukuthi ubheme ngwayikhona ogwayi bathi ngisho bayi bridge lokuthi uzugcina utest izinto engathestwa ngoba phela ahlahle nje ama drugs akusinto okubhenya bakwethu manje into engizocela kuyona yiyo ke le ukuthi ngibonise abantu ngiba advise yabo ukuthi nje kubalekile ukuyiphatha kodwa bengifisa nje ngathi singanje ezikoleni nanoma ngabe ike black hlangana khona abantu especially ke nje noma ngabe kuthi umuntu ingane le ngoba ngithakhethe mina 12 to 20 years ngikhuluma nje nomuntu ona 12 kuya ku 21 years nabo ke abanye abadala so uqonda ukuthi ama video ozobuwenza abantu bawakhombisa izingane lezi ezincane ezobe ezikhulayo kubalekile bawabuke bekilalela bengisathi safuna ukusho njalo lokho ukuthi yazi bengicela bakwethu ukuthi yabo nje ukuvula kwakhe ivideo usubscribe bakwethu yabo kuze phela nazi izingane futhi zibone ningalokhuzi ningayifihleli izingane lezi zinto lezi zo advisor abantu noma umphakathi ngokubhema ama drugs noma ngobungozi bama drugs ngoba phela ahlahle vele sikhuluma nazo ngqo lento ukuthi yene sothi somfihlela umuntu ona 12 ona 13 umuntu vele osehlaniphile loyo yabo umuntu ongathi umsumtshethe ungakwenza ukuthi alalele uma ukuthi unaso iskill sokulalela uma ukuthi akanalo ikhono lokulalela waphela listening is a skill yabo so manje uma kuya ngokuthi wena awulaleli vele uzobonakala ngakho ukuthi wenze zona imishutsheno yabo kodwa ke kohlaniphile nokwazi ukulalela uzothatha ukuthi hayi uqinisile la muntu nanokuthi nobunzima bakhona wena usuyabazi bakhona u-in no-out ayikho into engayazi and uzobachazela bonke ubunzima obhekane nabo kulama video hawu ilokho nje engifisa nje ukuthi nje ngidlalele bona nginabele bona ukuthi nje once waqala nje vele waphila le mpilo uzokuhlangabezana nokuthi okuyinto yabo engafisi bengifisa ngisho ukuthola i-marking pen nepeni nje ngibabhalele ngibakhombise nje ukuthi yabo uqala la uze la ngoba ke futhi into ebhedayo ngedakamizwa lomuntu eyingozi ukuthi usayiqala kusuke kumnandi kodwa musukuvuthwa ondaba lazo hayi ziyakhala kahle ziyakhala mungashehlanga wabuyela emuva wayeka vele showcase vele end up ngaphansi kwa 6 feet lapha manje end up ngaphansi kwa 6 feet ke sekubhlungu nakubazali awusabanga into enhle empilweni awusabanga ilutho wena nje umlando wakho nje ngasekugcineni uphethe ngokuthi ubusuyiphara yabo manje akusiyo into edalela umuntu ophilayo so manje uthi nje Monday uthi abantu nje ngo6 abaswitch on Monday kumkanya konke TV ukuze bazokwazi ukuthi behlezi bekuthola phela lokho bengisathi safisa ukusho futhi nakho futhi nje from Monday kuya kuLesihlanu kuya Friday nje ngicela nje abantu beswitch on amafoni abo bekwazi ukungena enkundleni zokuxhumana nje la sitholakala khona nje umkhanya kude TV from 6 ekseni yabo uyosengiqala ke mina ke sengishumayela leli vangeli lokuthi ngiyacela bakithi ngiyacela umhlaba usengalunga bakhona abantu nje basa willing ukuthi beshintshe noma indlela ekuphilwa ngayo yabo thina noma singesikwazi noma ungeke ukwazi lokho kokudayisa ama drugs izinto okwakungasicilile kukhona awu phela lokho ngeke uze kuphele phela ngoba ukube iyalwiswa lento ama drugs le ngisho iyalwiswa akusiyimpi yethu eyamaphoyisa nohulumeni so manje thina sesingakwazi sikhulume nomuntu oseceleni ongawadayisa ama drugs ongabhemi nabo abafowenu phela ungabakhohlwa laba balaphana nabo basengaphuma uthi manje yabo nje Butvusi lokho kunzima kakhulu mfethu ngoba phela
mina ngisasestradini ngiyakhumbula nje ngibatshela nje abafethu khona sengizoya e-rehab uthe abafethu asinjalo konke engantsheni yona mina ngeyinsuku ezukuthi kusanokwenzeka nge-rehab ukuthi angifuni ukukhuluma ngalento ingakenzeki kodwa kusanokwenzeka nge-rehab bambuza into eyodwa kuphela ukuthi awuzubuya nizohlala nathi la emgwaqeni ngoba phela sihlezi sibabona abafethu bemasha beshayisa manje nje fethu wazoshaya ilanguage yabo yabo manje nje fethu yabona abatshela ngathi mina mengaphuma awusabuyeli ngoba sengazi in no out ngalempilo lokathiwa we angasho ngathi hayi ke ngoba vele ke besho kanje kusho ukuthi vele kahlahle sebe negative vele yabo abasekho positive khona kodwa lozo lokho ekusekhenda kancane ethe khona bra wami yazi khona mase kuthiwe aqhamuka amathuba kanjalo ukuthi sivale ngavala nami kodwa ke nabo ngaba advise ukuthi ke ayikho into engenzeki ayikho into impossible everything is possible if wena you are willing ukuthi uyenze lo nto yabona nje mina nje uButvusi yena lo ngikhuluma naye njengamanje beke akhanga nginikeza imali ethe xaxa ukuthi ngikwazi futhi ngiyisatisfy kahle ngoba phela angithi umusu ubhema zona lezi zinto lezi khona kunezinto ezenzakalayo kahle kahle ukuze ukuphile wena ukuze ukuphefumule ukuze wenzeni unyakaza kwakho nje kudependele kuleli drug angeke ngithi nje uyabhema usubhema ihunga usumuntu osuno arrest ngoba phela ihunga ino arrest ukuze ukwazi wena ukuthi udle unyakaza usebenze udinga wona lo mjovo lo wehunga uzobheme wona kuqala manje into enjalo usungaphila impilo normal yabo usuphila nje usuyislave yabo usuyisiqila sesidakamizwa 1 2 nje yabo ngakhuluma nje kushona ilanga kodwa ke angazi mfowethu ngiyakuzwa Ntuthuko mfowethu ake sigoqe bafowethu ngicabanga sengengabingelela kodwa ke ngike ngithi angengeze la phezulu kwamagama kaNtuthuko bafowethu ngiyacela ukuthi njalo ekseni ngo6 Monday to Friday nibukela ama video kaNtuthuko ngizobe nginaye futhi nami njalo ekseni niwabukela ama video njengamanje ngiyacela abantu ba share le video be subscribe be press ne notification ukuze bazokwazi ukuthi behlezi besithola bafowethu abafowethu abangithintayo ke bafowethu baningi abantu kakhulu bafowethu abafuna usizo cha abafowethu ngizoba attenda bonke abantu ngicela bangilinde noNtuthuko naye walinda ngicabanga ukuthi ke iprocess yakhe iqale ngonyaka ophelile ngoOctober kuze kube manje njengoba sazoqala ke sanifundisa lana isikole lesi esizosivula lana esizodlala nje njalo ekseni siyacela abafowethu ukuthi niwabuka ama video nakuyena kuzoba khona okuncane okungenayo ukuthi nje ningaweqi ama advert ningaskip ama advert bafethu nibuka ivideo iziphele siyacela kakhulu ukuthi nikwenze lokho ukuze nomfowethu azohleze right naye ethe ifunela amatoho lapha ifunela khona kodwa ke sokukhona okuncane okungenayo phaketheni siyacela ke bafowethu ukuthi nenze njalo nihloniphe nje lokho ukuthi nisibukele lama video niwakhombise nezingane njengoba ke seshilo ukuthi ama video azogxila ekutheni nafundisa izingane ezincane nabadala nase begaxele kodwa abasebegaxele ngoba abakwazi ukuthi bagcine belokhuzanile bawabulalela ama video ngoba abanawo amafoni bayihlalela lapha estradini so ama video up based einganeni ezikhulayo ngicabanga ukuthi usho kanjalo bengifuna ukwengeza lapho khona ngasho ngithi yabo kule generation nje lesakhulayo yabo engakangeni ezintweni kuze kuyofika ku20 to 21 years kodwa ke phela ke nona 23 24 naye ngiyam advisor kuze kuyoshaya 30 40 ukuthi nje kukho konke ongasikwenza ngisho athiwa unenkinga engakanani empilweni noma unestress esingakanani kodwa ke hayi ama drugs cha ama drugs awaki solution kunalokho ayabulala nje afika aqede ngakho konke yabo njengoba nje kade ngikhala nami the bese kuphelile khona kodwa ke phela ke akukho nawo nje uma uyibuka esibukweni ubona enye indoda manje ngiyathuka ke nabantu basazothuka mina bengasakuboni wena bengadibana nawe endleleni yazi futhi bose cha khona nami bese ngiyibuka nje esibukweni naye ngisho ngithi hayi cha khona naye uma usubuka lo Ntuthuko wa before uphinde uyibuke wena khona mengena nje khona kwi channel yethu umkhanya kude uyibona ukuthi ngiyabona ish bese konakele kodwa ke yabo njengoba ngisho khona somehow khona konakele kunjalo ngihlala nabantu emgwaqeni bengitshethe yazi njalo no awukabikho beyond repairs yabo sengalunga kanti khona nabaseba obona ukuthi ayivele angeke salunga
kunabantu asebeno 15 16 years bebhema lezi zinto lezi yabo omane ubone nje ukuthi yabona ke nje ngisho egazini gijimayo yona nje useyilona hayi bafethu abakubambe kuma video abakubambe kuma episode hayi angisho nami ukuthi ngithini kodwa ke nje ngiyabonga ke futhi Vusi sesizoqala ke bakwethu nginikhombiseke nje ama video nje as from Monday kuya Friday nisibheke bafethu ningaskip ama adverts yabo nje ukuba khona kwakho nokuba khona kwami ukubambisana lokho yabo ukuze sikwazi phela ukuthi kube khona isuccess empilweni kufanele kudinga ukuthi kubanjiswane izandla zagezana guys yabo so ngiyacela guys yabo sikhasane sibambisane nisibheke nisibuke akusizakali mina kuphela kusizakala nawe wena odinga ukwazi noma odinga usizo ngendaba zama drugs uyabona ama drugs bafethu it's a very serious case ungayithathi kancane le nto kodwa ke usakuningi osazokudla ukudla kwendlebe nje kuningi kakhulu yabo maningi esake hayi bafowethu siyabonga kakhulu ake sivale video namhlanje ningakhohlwa uya subscribe i notification bell ukuze uzohlezi uthola njalo ama video siyabonga